UKhuzani cishe wamisa umsebenzi kubasebenzi abasebenza kwenye yama-K_F_C laphana KwaZulu-Natal. UKhuzani uphakela imoto yakhe ezothenga i-K_F_C, uthe esalinde i-order bekugcwele iwindi lasekhona laphana e-K_F_C. Abasebenzi bakhona bayeke ngisho umsebenzi bejabula becula iy'ngoma zakhe bemxhawula kunjeya. UKhuzani ubey'thulele-ke ubezwakala nje ukuthi ukhathele ngoba ayikho into ayikhulumile evidweni, ubenza nje lokho abakushoyo ey'thulele nje. Ngathi inkabi bebuya nje ukuyonandisa la bephuma khona nje ngoba ubethenga nje i-K_F_C futhi kubonakala kusebusuku yena-ke uKhuzani. Koda-ke nje uyabona ukuthi ujabulile ngoba-ke ubebexhawula umbosi, cha ukuxhawula nje kusuka kuye ngaphakathi, hhayi ngoba echitha icala. Uyabathanda-ke umfowakhuba abalandeli bakhe futhi nabo bayamthanda. Yabo nje kuleya video le njengoba nje uzoyibona nje lapho, hhayi cha uzobona ukuthi hhayi ukhuba uyabathanda ngempela abalandeli bakhe. Ungakhohlwa-ke uku-subscribe-a uphinde u-like nayi le video awuyithokozele.